3 you'd find in your Bible, actually be partnered now, but not in the middle. It's a long book. Amahubo nje 51 ikhala kahle Michael ngobusodidisa. Awungadlala nawe udlala. That's fine. That's a test. Basho sibothi usakhola noma usuwile. So kuzwa ifuthi awusakhola. Ekuthandazeni abantu uyakwazi ukumuswa. Amen. Mhlawumbe siyacela nje kokusibili sicela wonke umuntu onefone if uyifake kwi-mode. Ngazi fly mode or something. Iba kanjalo nje. Cela on a wash angize wash ukuze ngadlulisa isikhathi senu sizothandaza bangigqoka kanje ngibe mode ukuthandaza ngiyabonakala angigqokile isuthi yokushumayela. Amen. So ungathi hayibo lo mfundisi ngempela ugqoka nje sazwa ukugqoka isuthi bese kwesikhathi sokushumaya manje kuseyisikhathi intercession like thatha kanjani konje akusiye formality. Ngiyezwa zolwana ngenze ngamanye mawuthi uruchi lekuzokwenzeka iruchi boyile eceleni ngoba busemthandazweni moqoka icici ubambisisa ngenze kanje icici lalo liqathake futhi ngingahlali ngomngani because ungadideka makhona wamaze umjwayele nje suka eduze kwakho uhlale kulo ongamjwayele uze angadidizwa ziningi indlela zokuthandaza esozenza zoshaya izandla zokuqa amadolo zoma ngenyawo order parts kodwa kwamanje ngiyacela nje sonke sivula ama-51 let's start all together kanye. Have mercy on me, O God, according to unfaithful love, according to your great compassion, blot out all my transgressions, wash away all my iniquity and cleanse me from my sin, for I know my transaction and my sin is always before me. Against you only have I sinned and done what is evil in your sight, so that you are right in your verdict and justified when you judge. Surely I was sinful, bad, sinful from the time my mother conceived me. Number 6, yet you desire faithfulness even in the womb. You taught me wisdom in the 6th place. Number 7, cleanse me with the hyssop, I shall be clean, and wash me, I shall be whiter than snow. Number 8, let me hear joy and gladness, let the bones that been crushed rejoice. Number 9, hide your face from my sins and blot out all my iniquity. Number 10, create in me pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Number 11, do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me. Number 12, restore to me the joy of your salvation and grant me with the willing spirit to sustain me. Number 13, then I will teach transgressors your ways and so that sinners will turn back to you. Number 14, deliver me from gate of bloodshed, O God. You who are God of my Savior, and my tongue will sing of your righteousness. Number 15, open my lips, Lord, and my mouth will declare your praise. Number 16, you do not delight in a sacrifice, or you will not bring it. You do not take pleasure in a burning offering. Number 17, the sacrifice of God is a broken spirit, a broken and contrite heart you, God, will not despise. Number 18, may it please to you to prosper Zion, to build up the walls of Jerusalem. Number 19, then you delight in a sacrifice of righteousness and burning offering offered. The whole the bulls will be offered on your altar. Amen. If Mthandazo Lo Mthandazo is very powerful, it's a book whereby incwadi komprofethi uNathan after David have sinned. Umprofethi uNathan uyathunywa uNkulunkulu to go to David because uDavid ulale nonkosikazi womuntu wabulalisa ngisho nendoda yomuntu. Amen. So uDavid uNathan useyakena umeyakena uya ngokuhlakanipha uyasaba uvela emqondo because David was a king. Akekho umuntu ene right ukuthi angakhuluma kanjani noma inkosi. Uma ukhuluma kanjani ngenkosi ungafa. So uDavid was assured ukuthi angifuni ukufa noma inkosi ngecala, but I have to have a way of approach. Fanele ngibe nendlela yokukhuluma nenkosi because you cannot speak with the king anyhow. Let me repeat myself. Umthandazo lo othandazo uDavid after umthandazo othandazo uDavid after the figure a prophet of God. Who was the prophet? The prophet was a mouthspeaker of God. Abantu noma umlomo kaNkulunkulu. Amen. Uma umlomo kaNkulunkulu usukhulumile uyezwa uDavid into esho uNkulunkulu noma kanjani izokwenzeka because God is not a liar. But I love the attitude of Nathan. uNathan uthi angikwazi ukukhuluma nenkosi noma kanjani because you cannot touch the anointed of God and live impilo enomanjalo umuthi into ogcotshwa kaNkulunkulu impilo yakho it goes upside down. So uNathan uthi my life shall not go upside down, I shall not die ngoba ngimele uNkulunkulu. uNathan
uNathan uyazi ukuthi kumele iqiniso because uNkulunkulu is above David kama shandaya. uNkulunkulu usezulwini phezulu phansi emhlabeni nangaphansi komhlaba. Akukho uNkulunkulu la engabusi khona. So uNathan uhamba ne-mandate, uhamba ne-assignment, uthunywe wophezu kwakho konke. Kodwa washo noma ethunywe wophezu kwakho konke akakwazi ukudlula kuDavid. uDavid ubusa emhlabeni kama shandaya because abusa emhlabeni unogcobo lakhona kuleyo ndawo abekwe kuyona kama shandaya. Uthi uNathan noma ngidontshiwe ngikhulume ngezulu, izulu likhuluma nami ngumprofethi, umajor prophet, kodwa ngikwazi ukukhuluma kanjani noma ukhuluma noNkulunkulu kodwa hayi nogcobo lenkosi kama shandaya kama shandaya. Uthi uDavid uthi uNathan I must find a way lokuthi ngizokhuluma kanjani nalogcotsho kukhuluma shandaya. Uthi waza uNkulunkulu uNathan wathi uNkulunkulu wathi David kunomuntu la Nkosi othe nabafazi noma enezimvu zeningi wathatha imvethile wayihlaba wayidla kulona ade neyodwa. Then uyabuza ke uNathan uthi uhlobo luni uzabuza uDavid ubani lo muntu omubi kangaka othe nezimvu zeningi kukhona onemve yodwa athi athathe le mve yodwa bisiyadliwa. Usiyachaza ke uNathan uthi Nkosi uNkulunkulu uthi uwe uthe unabafazi abaningi wabayeka abafazi bakho bonke wathatha unkosikazi ka oyedwa umuntu naligama lakhe libaleka ngisizeni phebazalene ezibhayibheli baba nibhayibheli uzana unkosikazi kaUriya. Hallelujah. Then uDavid wasevula lamazwi wathi have mercy on me, oh God, iba nomusa kimi Nkosi, according to unfailing love, according to great compassion, blot out all my transgression, wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. Sithandaze loma blood truth ukuthi iba nomusa kimi Nkosi. Uxolisa kwaDavid iba nani bazalwane, iba nomusa kimi Nkosi, according to unfailing love. Uthando lakho ngaphela ngazahle kuthiwa ngizwe ngophethe iBhayibheli ezulu sifunde kanye usanje sikhithi man. Sesiyathandaza ngithe umuntu lephizo umuntu ungahlala lephizo umuntu so lapha nje nihle ngalendlela nje esondelene kakhulu uma kuthiwa khona ikorole nganishaya thatha izihlalo jumpa nje abawu2 bekhona ispace esikhona kodwa hayi ninganwebeki nibe khona la sizothandaza siyathandaza nje. Ngifuna sithandaze ku verse 1 no verse 2 sonke sikhulele woza nawo sisi uthini verse 1 and 2 akekho neBhayibheli ezolo nifunde abukani ngoba ngikhuluma ngabe. Sorry? Yes, funda verse 1 and 2. Umuntu ohlabelela ihubo lika David kufika. Hayi akuso verse 1 and verse 2. Funda verse 1. Verse 1. Uma ufunda verse 1. Awasho. Umuntu ohlabelela ihubo lika David kufika ngomprofethi uNathan emva kokuya kwakhe uBathsheba. Ngihawukele Nkosi uNkulunkulu ngomusa wakho. Yesuke iphambeko zami nobele bakho. Ngasikhulele lo mthandazo sihlale phansi sinanyakaza kade sagcina beningekho isonto lonke ngenxa yokuthi ngiyasebenza thina sikhuleka zonke phela insuku. Amen. Ungabusambuka kumakhelwane wakho ngiyacela nje ufuna umfundisa indlela entsha yokuthandaza yala isontweni nami engafundiswa ngawo baba wami enkosini nani noyidlulisela kwabanye nakwabanye. Ngicela umthandazo ushaya izandla so ifoni yakho uyibeka aside sisho lo mthandazo samsana ngane yami iba nomusa kimi ngobani ngizesihamba nawe. Have mercy on me, oh God. Ngaphandle iBhayibheli mhlawumbe awumela ngomathi wathithiza khona zoba namandla ukugijima was awisho ibe nkulu asithandaza isho so shaya isikhathi. Ngihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho. Ngihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho. Kusho thina sonke sithi uNkulunkulu sihawukele ngomusa wakho. Yes. Yesuka uma kusula iphambeko every mistake that you have done. Nonke amaphutha akho uNkulunkulu wasuka. Because David ubani ongakhuphukela entabeni noma endlini kaJehova uthi loyo onhliziyo yakhe ehlanzekileyo. Into yokuqala ofanele ube nayo before you call to God is ukuthi zonke into eziphambeko wena namadulelo noma ucabanga yonke into eziphambeko empilweni yakho uqala uyisuse kuqala. Because awukwazi ukuya uNkulunkulu kukhona iphambeko in your heart or in your mind. Ila khona iphambeko bazalwane zihlala engqondweni nasenhlizweni yethu. Ezazi iphambeko ncane.
Ini pambe. Zona ama transaction inkinga ama problems, all those stuff and everything ihlala on your heart nasengqondweni yakho. So into yokuqala ikhulekela manje as we pray before we go to God to clean your heart and your mind. So yonke into esengqondweni that must come from God. Cleanse me, oh God. Ngicela ushaya izandla sho lo ngithandaza khaba shandaya liba khathala ma antaya la masayaya zela bashama khathala babasiya lintente kantole moshandaya liandandandeke mpempe kabushanda lima shanda la makadaya lima shanda la masaya lima kontoya la mashaya lima shanda la masaya sizabuwa wankulunkulu mwele kulunkulu yaskonke nasi spirito sangombe la inhliziyo yamahlanzekileyo hlanza inhliziyo zethu ngegazi likaJesu waseNazaretha, hlanza ingqondo zethu ngegazi likaJesu waseNazaretha. La sone khona la siyenza khona, we come before the altar of God as we are here. We decree and declare that our heart, our mind shall be clean to understand the things of God. Whatever the enemy has plotted and deposited in our spirit, if we don't listen, if we should come up, say Shamuluna, and Kashmina Church, where Satan and Timoni, Shipondo Guru Wantoe, Siasela, Kuana Guru Wantoe, that's when Zaman Kona, Sasha, the blood of Jesus. We thank you, God, that we shall enter in the Holy of Holies, clean as we are, and is seated at his camp, and after the enemy set up with us. But we thank you to know that now, God, we humble ourselves before God. We humble ourselves before the angels. We humble ourselves before the Almighty God. We submit under authority. We submit under your voice. We submit under your power. We are telling the enemy that indeed we are sin. But as we come to God, our heart, our mind are clean by the precious blood of Jesus Christ, the Son of the living God. Number three. For I know my transactions and my sin is always before me. Into yokuqala isibili la eshiwelo uDavide uthi iphambeko zami njani ngiyazazi. It's another sign because it's your duty as a believer to recognize where you went wrong. How do you prophet will come from far? I don't know 1, 2, 3 ways that you need when yourself so it's your responsibility as a believer before who's in Can you 2 minutes, no matter half a minute? Search yourself. Search yourself. Search yourself. Search yourself. Yes, sometimes you go and get TV. Yes, man. Njena wena abantu abaningi gazi ubuka iTV woniswe iTV nje. TV nje kumnandi uhleli kahle uNkulunkulu emnandi. Wathi nje unganakile wavela waqhamuka iTV wathi wambona nangu usibani man. Ngiyabakhohlwa amagama. Awuthi ngikhuluma ngeDa Queen ngoba iDa Queen ekhliswe etoreni engathi inokusa kancane. Nangu utawu lapha. Usephindela ngawengane lapha. Mangithi yabo useshuka arabo vele uqala uthi ahale siphukuphuku sendoda. Kanti lapha kuya actor usuyona not knowing. Amen. Awuqale ukucimezeni kwakho uphinde uvala amehlo shaya izandla. Uthi Nkosi langishayise khona ngasi. Langishayise khona ngasi. Khapha shama antaya. Ila bakhatheli bahanteli basaya. Zila masaya la mashandaya. Lima kadaya la mahanta. Liyakoshonto loboboshia. Lasikethana khona kahle. Kunkulu yashayise khona. Sesimile phambi kwamashule ehlangene. Sesimile phambi koNkulunkulu. Lasikakhulumanga khona. Lasikenzanga khona kahle. Siyathandaza woNkulunkulu. Sizwe isinalelo usizwe. Nkulunkulu ongcwele usithethelele amathala ethu.
ashathelele iphophelo zethu esiza kuwe sizonezono zethu kanye nezehlabathi lihlangene lonke lasehamba nathi lotho nathi wonkulunkulu ongcwele sike sona sahamba kahle sakhuluma kahle saphela kude sakhuluma isinqobi kanjani sonile nomphakathi wethu sonile angesikhathi sona kwangena ingebengu sasidongula kwangena utshwala basidongula kwangena amadragsi asidongula wonkulunkulu ongcwele besingamapristi kufanele sibe esikhaleni sangama saphila nezinto zehlabathi sona yangena imimoya kodwa namhlanje wonkulunkulu silalela usizwe amen. As it turned out, we are not praying for ourselves alone. La kuyenzeka njaba preacher abazalwane ibandla abazalwane li-answer ye-community. Amen. Angiphindele futhi ibandla abazalwane liyimpendulo yendawo. Amen. Kumsebenzi webandla ukuvala phinde uvule endaweni. Kuyezwa abantwana if endaweni bonakala it means ibandla lisuke ngekho aware of what is happening. Ensukwini sizwela kuthiwa kungena abantu la badubula umfana khona egcekeni la kuyimathulu ngcwathu nje namhlanje khona la bamakhala ama-drugs crime but a lot of things khona emphakathini wethu sikhona singabazalwane. Bakhale ngomtshontsha la bakhale ngamasela kanti i-answer yabo bonke abantu is the church. Ibandla lidlula ugovernment liyavula futhi liyavala. Ngifuna usukume manje as a church kabashandaya sukume sime ngenyawo kulona sesiyasukuma ngoba uzokusukumile mina ngifuna ukukhulela indaba if uhlala emagwaveni esukile ume ngenyawo uthi emagwaveni yonke idakabizo bonke ubuthe yonke into yakhona ngiyavala. If uhlala kaTshatsha uthi yonke into nakaTshatsha bakhona idakabizo khona utshwala khona ufebe khona bendawo baziyo uthi ngiyavala. If uhlala ehamba nathi nawe uyazase zakini indawo endaweni ohlala kona ehamba nathi kodwa imesikhale nofuna uphinde uvale kamashandaya. Ngifuna wonke umuntu umele indawo thina we are the answer of everywhere we are staying. We are at the gate. Siyavula futhi siyavala. Ngifuna manje sivulele izinto zasezulwini kamashandaya limakadaya lamashandaya limashanda lamashiya. Sivala ukufa sivala ama-drugs sivala ukubinalana sivala zonke izinto ekhona. I remember one time there was a man of God, I'm forgetting the name of this guy, I don't know igama lakhe livelela phela ngoba ngumuntu ocabangayo. Lo baba lo washawe inyoka thula esiqingini esithile kwenye island washawe inyoka wathi beshawe inyoka wayibheka waze wayithola wathi beyibamba wathi kusuka namhlanje in this island lekiphinde bekhona into ethiwa inyoka yayisuspended into inyoka kule ndawo. Kuthiwa even we manje as we speak leyo ndawo yona indawo yodwa engenazi inyoka because there was a man who knew his position wathatha indawo yakhe. Chana ngibambe kanje ofuna inyoka ivala. Amen. So now ngifuna uvala endaweni yangakini yonke into ongayifuni othi ngenzeki ufuna uyivale egameni likaJesu. Vale vulela abazalwane vesha abazalwane amathenda vulela abazalwane ingcebo even ingcebo yabazalwane emihle kubantu abangakholwa ngisho beqashana baqashana bodwa faka uzoqashwa mbusha hos mungenaso sosikhathi lo uzoqashwa. Amen. For uNkulunkulu nani nikholwa nivulela iminyango nivulela ingcebo nivulela imali kube nini niqasha abantu abakholwayo. Kamashandaya siyavula ke masiyavala sivalela yonke into yomthakathi siyayivalela bonke abathathu abasebenzisa inyoka izango bokubulalana ama-drugs yonke into siyayivala. Wena uyivala ngakini ngicela ungavala kanti uhlala emona usuzovala hamba nathi buhlala emona uthi I'm representing my own place. Lana emona ngifuna 1 2 3 5. I'm just making examples. Be a prophet of your place. Amen. Sasiyavala amizovala la
Mamncane lo. Ungayenzi mistake. Uvalele izinto zakho. Yoqhuma amanzi kwelo amanzi emona amanzi. Uyoqhubeka ukhe ngebhakede. Sukavulela ngala. Ukuthi sihamba nathi you are not or sihamba nathi present your own place. Mele yakhe indawo sesiyathandaza. Qala uvula umlomo uthi indawo yangakithi I'm standing on behalf of my place. Uma khona abathakathi bavale ethi abathatha bambe samuva ngingamuva umthakathi. Shetekelebe antala babasiya lama andaya. Zena kapata lama atoya. Ila makapa shantelebe asiya. Sula mashanta lama anta. Likelebe kete liba shaka. Lumo soto lobo bosika. Rama shaka lama bashaya. Ikoto lobo bosia. Siza no hamba nathi kuhlangene. Kana bocho ngathi. Nkulunkulu osibizayo wasibizela kule ndawo yasotho ngathi yonke imimoya from the north, the south, the east and the west, imimoya engashiwayo, imimoya engcolile, imimoya engenamzimba, imimoya yokuthakatha, imimoya yokufa, imimoya edakamizwa siyayevala egameni likaJesu waseNazaretha. Mina mimoya ehunga siyanevala, nokubulalana siyanevala, umoya esebhamu siyanevala, nohlanya siyanevala, kabasakata nokuthakatha siyanevala kule ntaba, kule ndawo yasotho ngathi ehamba nathi kotshata kobhola kofresa zonke indawo komona madrugs ahlukene siyanevala ekuyalinganiswethu siyanevala siyazi ukuthi kunemimoya behind everything eyenzekanayo endaweni yonke wemimoya engaziwayo ikapasakatole bubosia. Sivule abazalwane, sibavulela amathenda, sibavulela imisebenzi ka-government, imisebenzi abazoyisebenza amabhizinisi kubazalwane siyabavulela from the north, the south, the east and the west. Sibavulela icebo, siyayivula abangashodi, abangalekhi ngayo yonke into, konke abakhulekelayo siyakudedela womqhashi wendawo enibambuzimani enibamba ingcebo siyanevala. Nakapho shokho baba uDaniel wathandaza wemakhathala bashiya wanxusha kapha shamahade lama shanta lama handa siyamusa weNkulunkulu the king of Persia. Namfana khona amathenda, namfana khona imisebenzi, namfana khona financial breakthrough, namfana khona impiniso. Siyavula womkhathi ongaziwayo wase-South Africa. Amadini asayilwa nangezwe nangabantwana kwakhiwa aphosini kwathiwa into ezolunga namhlanje sesimile sithi e-South Africa lalela siyavula. Ekaphato ila mahatelebehe shamakato imoyela nemshato shaya izandla sathana ushaya izandla mademolela nemshato siyayidedela imshato siyayidedela imisebenzi sidedela amabhizinisi sidedela ukuthula akwande endaweni abantu abafuna uThixo akwande endaweni abantu abakholwayo akwande endaweni abantu abazohamba besaba uNkulunkulu limashandaya lamakhathaya limasanta lama antole entele besana. Jesus name we pray. Hlale phansi manje ukuze singakhathali. Number 4. Number 4.
Number 4. Besifuna amahubo 51 bazalwane ngoba sithanda thakaza amahubo 51. Ngonile kuwe wena wedwa. If you feel late, please forgive yourself for coming home at church late. Forgive yourself. Sixolele wena. If you have come late, tell yourself, it's on a pen again. We start at 10 o'clock. I'll be here next time. I'll come at 9:30 just to be on the safety side. Number 4. Thina sanibaka moya sikhonza ngendlela kaNkulunkulu asiba abantu bomthetho siwala semnikelweni siwala siyacula sikhonza kanjalo sikhonza ngokamoya so sibamba uthi babamba senibabamba ezweni ngo past 11 sorry for you sisiyagodoba siqeda la futhi Verse 4. Ngonile kuwe wena wedwa. uthi David la etshela uNkulunkulu uthi ngonile kuwena wedwa angonanga kubantu. Whenever you sin, you didn't sin to people but you have sinned to God. Umuntu oqala ukubona before abantu bazibabone is God, because God, he is a researcher of the hearts. uNkulunkulu ukwazi ukubona la khona even ngisho umoya engcwele engazabona. You can bluff abafundisi, you can bluff a prophet, you can bluff a servant, you can bluff your mom, your dad, you can bluff everybody, but you can never bluff God, because God sees the unseen. Bone kujuleni phakathi deep lapha deep end uNkulunkulu yabo yabo nje abaqhumi labasazoqoma uNkulunkulu bazibonke. Wena uthi uqoma uNkulunkulu kade kubona kade indoda uyithandile ungahlambuka kodwa ade awuvelanga wawo wonke umuntu owile akavele awa uwesekade awa. Angiphinde futhi wonke umuntu owayo makuthiwa uwile awuji ukade wawo enhlizweni. So uNkulunkulu ukwazi ukusesha ngisho futhi ukuthakatha ngisho uthanda someone ukukhona indoda oyithandayo ngalokho thula kanti ade wawa. Yonke into owaqala ungakawe kodwa usukuwile, because yonke into iqala from the heart. So I love God okwazi ukubona the heart where thina singakwazi khona ukufinyelela khona. Funda ivesi sithandaze, God who sees the heart. Ngakwenza kube emehlweni wakho. Qala kabusha akusilolela iBhayibheli. Ngonile kuwe wena wedwa. Uthi ngonile kusho uDavid ngonile kuwe wena wedwa. Ngakwenza kube emehlweni akho. Uthi ngakwenza kubi emehlweni akho. Ask yourself ukuthi uDavid ubenze nini, ngoba uNkulunkulu usezulwini uDavid ebesemhlabeni kodwa ebona unkosikazi womuntu noma elala nonkosikazi womuntu noma ebulelisa indoda unkosikazi. Isimizwe uGod uNkulunkulu uthi wona kanti unezipopolo zamehlo abonayo. Amen. uNkulunkulu unezipopolo zamehlo obona thina la singaboni khona. Thank you Funda. Ukuze kuthiwe ulungile ekukhulumeni kwakho, uthathe ekwahluleleni kwakho. Bonje ngane bizoshipa ngasiphi isikhathi ufika manje. Thank you. Ubasamba ngeprogram ngithi wena ufrontline worshiper ngabe sethuthi ngabe kade sibule worship team ufike late. Angithi yabo kuyasiza usabantu bamoya sona ingane sesadle ngabe sesicasukela yena ngabe silaqaba akunyukeke sabhizi stila naye sevele. So sometimes ukama ngomoya shaya uNkulunkulu wamoya uhamba ngomoya simshaya izandla. 4 verses. Verse number 5. Bheka ngazalelwe kubini. Uthi bheka ngazalelwa ekubini. Yes, uthi ngazalelwa ekubini. uDavid mzwana zalwa uma wakhe noma ubaba wakhe walala nomunye unkosikazi. Amen. Hayi wayethi ulala nesebenzisa kwakhe. Mhlawumbe ngibekela icaca because ubaba kaDavid uJese wayesemdala, unkosikazi wakhe naye semdala. So uma befunda laba bafunda abathi emzweni yabo usumdala imizwa umuntu omdala kufana gcina sekufana njengodadewenu. Kanti la ekhaya uzofika indoda encane inkosikazi intombi encane esebenzayo, uma khona intombazana encane esebenza kwavuka izinto endoba indoda ayifi. Ngiyazwa indoda enjani ayifi, indoda nje i-dangerous kabi. It's a danger of a man. Ingakho indoda fawuhlezi khona indoda ayifi. Amen. Siyazi bisibona lo mncane kwavuka izinto engavuki lapha kumama anymore.
Ngicebisa wangibuka uyayifuna kuyizwa le information. Thank you. Uma sekuvuka izinto engasavuki lapha kumama lithi uDavid noma uJesse wasecela kulonkosikazi wacela intombazane eyisebenza kwakho ukuthi please ngicela ngesikhathi esithile sambe siyokwenza inkonzo ungivakashele. Vele umuntu omphethe wombiza ngobaba noma ngenkosi yakho noma yini ayisho uyilalela. So intombazane yabothi noma yini ayisho fanele ilalele njengenkosi yayo. Amen. Kwathi ukuthi intombazane ehlakaniphile futhi ecabangayo yavumelana nobaba kanti yotshela umama ngale ekusithekeni. Umama wathi don't worry ungayishiki into esho ubaba ngene endlini ngesikhathi sesebusuku uzovela ayitshela ubaba ukuthi ungena kuwe kanti ungena kunini. So uma efika ubaba ezongena uyitshela ungena intombazane kanti usengena unkosikazi wakho wavela wazala ingane ogama layo uthi uDavid. So kwenza ukuthi uDavid angathandi engakethi vele ngazala ubili. Uthi nangendlela engafika ngayo ingakho isono sengihlupha kangaka. Uthi uDavid ngihluswa ukufela kuba vele nami ngizwana ubaba engithola i-mentality of my father ba umoya wengqondo kababa ovele uyefeni. So kwenza noma ngikhula under ubufela. Uthi inkosi ngone kuwe wedwa futhi nami ngazalelwa ebubini qhubeka ufunda isithandazo. Sefuna disconnect manje disconnect indawo ezizalelwe zibani kenze kubanjwe indawo ozalelwe kuyona kungamufi kade indawo uthothi udliwe idimoni ngababa wakho. If baba wakho ushade enengane ezintathu before shade now is uqhube ube ushade usule ngane ezintathu ngapha. It the spirit of your father. If kina gaza thola matric kukhona ukuthi wasuke matric vele kini akekho usuke ukuthola matric is the spirit of your father or your mother. Ufuna manje disconnect uthi yonke into from my mother's side and from my father's side engazama ukubamba impilo yami mina ngonkosi impilo Charles Mzobe ngiyayi disconnect. Start a new journey with me in Jesus. Qala impilo entsha namfunda mntana msasiyathanda sabazane baredi kakhulu bacasule umama wangithabatha esonweni. Beka uthanda iqiniso ngaphakathi enhlizweni. Beka uthanda iqiniso ngaphakathi enhlizweni. Wongifundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo. Wongifundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo. Ngihlanze ngehisopu. Uthi ngihlanze this time you don't need no hyssop but you need the blood. Ngihlanze Nkosi ngegazi but the time to hyssop yes. Ngihlambuluke ngigeze. Ngihlambuluke ngigeze. Ngibe mhlophe kuneqwa. Ngizwise intokozo nenjabulo. Ukuze athabe amathambo awachobozile. Ukuze athabe amathambo awachobozile nemba baba. Verse 8. Bani othefunda onke lona. Solenza iBhayibheli lakho mina ngifunda verse 4. Ngiyaqala ithaba ukuthi ithaba sisweyini. Amen. So kufuna disibona nje onke abawushipa nini bakwembuka yabo buka ngitshe benze ushipa nini basiphika nabo. Ngithi abantu ngabe ushipa ngasiphi isikhathi umuntu ngabe uyadumisa front line ayifika ngesikhathi sakhe eyiphathele ingane yakhe eyiphathele nokudla kuzobe yini if sibadla ngami uma ngifrene ngibuwela nalabantu abadala ukuthi yabo uthi ngempela sisizisa inkonzo benizokwenza kanjani makunje owesibili usupport acha yabo ukuthi inkonzo ngabe imini ngabe si confused abantu abapracticeile laba abantu ade bekho bepractice futhi bonke abapractice ibona futhi abangekho ngenhlanda sabantu bakamoya asilaleli abantu benyama singagcina singakhonzi uma singaphika nabo bacisha babe scrutinize babe demonized. Amen. Asifunde I want you to disconnect yourself. Ngezinto zakini zakama nakababa uthi into zakama nezababa ingangilandeli. uNkulunkulu uqala into ezintsha zami. Let me fight my own journey. My own wars, my own battles, not the battles of my father. Angabanjwe izabamba uma zabamba baba from my father's side and from my father's side. Uthandaza ngifuna nje ukuthanda ngifuna usukuma ngenyawo disithanda ngifuna uphatha isikele sakamoya. Ngamule iamplificate code uthandaza ngokunqamula lokho. Yonke into yabamba umakho neyabamba ubaba wakho uyayinqamula eqhamela. Baba Mzobe ngisanda uba nevision ngathi ngibona ubaba wami usashona, ubaba usashona kuthanda. I was very bengisha uvala ubaba ngitshengisa ingane ngathi ngiyogunda nobaba mhlana uyagunda ngithe uthi buyazi ingane yakini ngithi ukuthi ingane intombazana mhlawumbe ngakuthi ingane yakini le uyayazi ukuthi ngiyayibona ukuthi hayi nento ngathi ingane sakhe ngithi ngiyazi ukuthi hayi ingane yakini fanele uyibheke uyithole ngathi inhlobo nevision usho ubaba uthi washona mhlawumbe mhlawumbe zingane mhlawumbe esingekho well aware. Then I come with this method zabo baba zo my face inqamo uma udonti khona ngempela sengenza but I believe bese shonile ushonile akasena mvuzo noma ukwenza phakathi kwethu nina mhlawumbe God was show me ukuthi baba kwathola nazi ingane yami uthola mhlawumbe ngeze ngisazophinde ngiyithole kodwa nqamule ukuthi ungabe njengobaba wakho.
So now ngifuna uthandaze kuthandazeni kwakho, disconnect yourself. Unqamule yonke into engakwazi ukukubamba ekhaya lathi. Qala begin to pray. Come on, uthandaze ufake isikele sakho. Uthi I disconnect myself from everything from my father's side as well as my mother's side. Come on, Shandaya. Liba kadaya la bashandaya. Ikotolo bokontolo boshakata. Liba shanda zonke isono nazo zonke izimpi zakababa wami babumzobe. Uwaphethi thuthula Mzobe. Yazenqamule igama lika Jesu waseNazaretha nazo zonke izimpi sikama wami uDelsile ngithi egama lika Jesu washadraka Mzobe. Yanqamule igama lika Jesu ayishongilandela agama lasegazi lika Jesu waseNazaretha. I push myself with my own breakings of life. Lama shanda Kurama shanda lama shaya. Ikotolo boboshaka. Siyanqamule igama lika Jesu. Siyanqamule igazi lika Jesu waseNazaretha. Nkulunkulu othongcwele, Nkulunkulu namandla onke. Siyakhatha izinto zakama wami umama uMzobe, zakababa umama ngithi. Ngiyanqamula igama lika Jesu. Izimpi zabo ayizongilandela. Laba hlula khona angizehlulela. Laba bakhona angizoma. I shall expand, I shall increase, I shall dominate in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Makono Shakanta, Libakanta Lama Shakanta, Rabakanta Lama Shakanta, Libakanta Lama Shakanta, Rabashanta, Libokonto Lama Shaya, Lama Anta Lama Shaya, Limakatoya Lama Shaka, Liokosonto Lama Shakanta Lama Shaya. In Jesus' name I pray. Sahlala phansi funde verse. Now uqede khona. La ngisasabotage nemicula. So thandaza ukuthi asilethele ifebe kwazi ukucula. Engakhona. Esethavile kwimanje ezofika ezosiculela zisaba uNkulunkulu. You don't fear God, you fear yourselves. Funda. Fihla ubuso bakho ezonweni zami. Wesule zonke izenzo zami ezimbi. Uyinkinga umuntu okhola atenza izinto abazali ukhole ngathi uyahlala. Musindiswe nje ade kumnandi. It's very scary. It's very scary thing. Ifisa uNkulunkulu umongo rasenze lomusa. Noma zibo trenje ifebe nedawe zo4. Ngabafana bawu2. Kade bayamasela abantshontsha ababulele. Bavele bathola uKristu. Bakhonze becabanga umusa ukuthi if it wasn't for God ngaba ngikho kule ndawo. Mfana bekade ngafa. I've survived because of God. Can you ice cream? It's very hard ukwenza the will of God. Labantu abasheka umhlaba babona kahle yavula usubambela lemkaqweni. Kudinga umuntu ngempela othanjiswe izolo nosetshenziswa uNkulunkulu. Labantu bayancikisela, labantu badangerous. Babi. Badangerous kakhulu. Bayomisa umkhumbo ohambayo. Even now intercession la ibanje senze mandate njenge ANC. Ukuthi you don't worship uma ungafika ngo12 uzothanda zebusuku. We don't care how gifted you are. It's not very standard. We don't care. If you are failing, fear those others on 12, we don't trust you. Because we're still joyous, we're my intercessors. Before you are a pastor, you are an intercessor. That's not from this. The Lord rubbish, we don't make like that. Because when you're going to have a channel, Sangana Luis, Postolo Sanduanza, Postolo 15. I never do that. Unkosin period, the servant of God. If Betanaza on 12, Lambalinda Bakat is a Kalawam Sandas. If ngabalindanga about I check them as round hamba na round kwagcina ngami ngale kwami kuvuka amabhotela ngaya kubona umuntu ethaphunya ukushawa kuyathandaza angiyazi le nkonzo amabhotela uqhamuka futhi inkonzo ke izimove usathana sehamba nathi serious noma sethoka ngathi oh serious usathana lotho ngathi khona usathana serious maningazi hlala umuntu oshumeza egqoka ibhluko engiqanulile eveze ngezinto nalento kwamba wakhe ethe ade umzali wami umfundisi
ebusuku sabukana sonke edaku utshwala ephelile umuntu wesifazana hayi kude khona la hamba nathi sabekezela safesa sasiphatha sonke saphothi esubezele urwabish kodwa iprogram ukuthi ade khona nayo umzali wami sihamba nathi la setho ngathi if ubalekela umthandazo you won't survive kodwa sijabulisa umunye umuntu oprofetha into enkulu ethi sengithola umfazi wesibili sephumule oqasa ethola wesibili sathi sihlabeli la don't play this is earth if umhlaba uthatha kancane uzokusotha out ufundise kube umhlaba so if ufuna ukuhlela emsebenzini kaNkulunkulu be serious about God masithathe kancane sidwengula nathi simdwengadwengu isiyalwa la silona yonke into ecabangayo xa mabedaka utshwala abuhlumezi nathi bahlupha kathi bebedaka ufebe uhlumezi bahlupha nasiyalwa yonke into enza nathi siphuma kuyona siyalwa nathi ubusuku nosuku siphila impilo yokulwa every day so ayithatha kancane le ndawo if you are not serious about God you won't make it in this life uzobe history usaphila siphuma mvuseni ka 30 days serious kabi but akishwa amademon serious but extra serious Satan is very angry. He's angry at you, he's angry at your family fisa kabi ukudwengo bese wena uleke emthandazweni uzobe history usaphila kubhlungu kube history usaphila ngoba history siwashona so wahamba noNkulunkulu until he was no more like Enoch wona wahamba noNkulunkulu sakubona la usibhedela phambi kwethu khona la if indawo ubhedela ngavula ushintsha indaba kumzovula uhambe qashe ebhalithi ngo-15,000 hlala khona ushintsha indawo ubalekela yo space kuyabalekwa la in order to survive wena uphunywe kambe nahamba ngabusabheke la sikhonza khona la if you are running away from prayer you won't survive la ngabe ama routes engeke ngiwashiye sometime ngisho abafundisi bangabreak mina bafundisi baba mina nginabo abafundisi nama 7 bafundisi zoba nabo bese ngishodise ngibona Abraham my pastor la ngama 7 kuphela if udlala into kuba umfundisi that's rubbish doesn't work for me ngama 7 people abathandazayo before umfundisi yourself before we worship yourself if you are failing to come and pray doesn't work for me ngiyabona ukuthi we are in danger ngawo because ngathi umuntu anyamala noma inyanga kodwa hamba ushumela eCape Town the church is no more siprove sakhona what do you do sikhona how do you lead people sikhona around sibuka singanyamala because we won't be here forever amen siprove sikhona sibuka wenza kanjani sikhona because we'll go uzone singekho how would you survive nani nijahe emshadweni akudlala la nijahe khona niyophola lapho la niyofa khona wena wenzinzipho nje lweni isanganisa nije siniyofuna amadoda nje semadodeni ila i-award ukuthola indoda mhlawumbe ukuthola indoda kuwe ni downfall mhlawumbe ungcono ungenandoda uwedwa ngoba uyakhuza uyatsheleka umuntu wathola umuntu wesifazane wathola indoda you are rubbish and you are bound to go to hell and die jahanja amadoda la nifika khona nizobuya very fast futhi nizobuya ngohlehla nyovo kuyabhayiza kakhulu ngoba i-aim yakho ivele isendodeni anikhonze ngathi uJesu uyabuya ukhohlwa indoda khulu kabi ukuphusha umfazi ade ufike uyiphusha wena emshadweni akusikona ka final stage it's a beginning of life uyafuna uqala khona bamba umfazi wakho ngesandla nambe namrawundi emgaqweni pha mthandaza umfazi wakho alwenidumiselana encane seduze nemkude phezulu Tito izinqe seduze kabi izinqe phambi komnyango Sila no Satan so nama demon are angry very angry demons it will destroy your life amen if you are failing kuvuna ngo12 ngesikhathi lapha kwakho la ku comfort zone yakho ukuthandaza wedwa angikwazi ucabanga nje usavava kanjani dawe ngani zakho sezizalisa phinde zisasala nokuncane usathana ukulindile kokubona bhutshwa mabelo uthi my time is coming kodwa bekunje qhu avela ibamba eqede ngawo lento ngoba wena urelaxing why instead of intercessing when you busy alala
ucaza uthandazela umzobo usangenzana nami I'm busy with my own needs sonke space if nje nibalekela umthandazo sorry for you vela nofica kucula umuntu oyedwa la ningakhali wacula yedwa ngoba uyena kuphela othandazile ngo12 abantu bengazange bathandaze nibekezele nje lo mbhedo ngalolanga nibekezelele nje because yonke into ngifundisa open angaze ngibambe i-meeting labafundisi inceke zami ngicela uba meeting nami nabe ngikhuluma la wonke umphothi everybody babiziwe la uthi lo useqhame eqala kanti lo akagqamile nawe unekhodi ukuthi professional part so ngilo ngibamba wona wedwa ngibamba wonke umuntu at the same time. Amen. Funda iverse standards. Jaheka abuke kwi-final stage enqeni umshado. Ngithethe uwinile ukuthola izinto. Ilani jahe khona. Nokucula nje ukuthi uNkosi uzothatha uthathwa yini? Yilo yophola khona. La ujahe khona ujahe kuyophola. Final stage. Azibona ukuthi umshado uthi uwinile usushada usithola umshado. So mafazi bakubona win get itrophy kubafazini itrophy ukufika la siyakhona umubamba azwafika ezulwini uyevona majabuliswa manje ukuthi so lala wonke umuntu lokho ekushaya izinqa uyijesu suwinile awuwinanga ngisiza nale ngashada ba ingqondo zenu zonke bengathola umfazi uyophola. You will lose God. Funda verse 10. Washina philika nawo ufuna indoda. Abantu abazali ngambe kongaza ngakhothi uphili. Abantu uvela uthola umsebenzi lo msebenzi awufuna wavela police umsebenzi. Ekade ngasebenza de khonza kahle ethandaza efunda iBhayibheli. Bekwasebenza vele kuphela. Aqala benormal athi uthi hayi kwabazalwane ayikhiphile normal. Lapha bukasebenza ube extra. Buwashada usunabantu abawu2 usunawe nalo ozokisa phezulu makise phansi so for sebenze yakho if buvela ungathandaza uwedwa muhamba amafasting ubushule mthandazo wo12 you ama fasting for 3 days of ngeke usakwenza usenomfasa uzoba nomkaba uthi uyabona incane leti sithi sigqushile umkaba kanje uyabona ukubheke lento umkaba okuhlupheka akusho umkaba womuntu osebenza umkaba okuhlupheka ukuthi kuyabheda isinqa sesitheka yabona isinqa sokuhlupheka songathandazi lasibona sinonile yabo sinonile semali imiliyoni ngisho sibona isinhle seyimiliyoni ngisho umkhaba khona yabotha umkhaba wendoda enemali uyobona ukuthi hayi yabo uyawubona ngisho ukuhlupheka lo ukuhlupheka bengicaza ngiqamba hambani check imkhaba abantu uzobona ukuhlupheka ukuhlupheka lo siqatha singena la ngena isiqatha la ngena wonke mina uNkulunkulu mzwana ngitshelwa nje abantu ababiziwe wangitshela ukuthi khona certain people who are called wathi kubizela abantu ababiziwe abantu abazozwisisa kakhulu so khona abantu ababiziwe la ukuthi ma different spheres so mina ngiphethe ibandla elikhulu kakhulu ngoba ngiphethe abantu ababiziwe bodwa can you imagine so na meeting I train everybody the same. Funda mfethu verse. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Kanti yadala. Uvusa umoya oqinileyo phakathi kwami. Kanti uyavusa. Ungangilahle ebusweni bakho. Kanti akalahla. Ungangemuki umoya wakho ongcwele. Kanti ngenze umoya ongcwele angasweli umuntu. Thusikenzela asuke. Phela umoya ongcwele lokutshela ilokududuza ilokufundisa lokukhuluma nawe. So ngobethi nje umoya wakho ungasuki kimi ngoba uyazi kuyenza umoya ongcwele uthi una kanti asekho usatsheleka pho umoya ongcwele umuntu okufundisa ukutshela ukucontrolayo okufundisa konke ngeke uyikholwa nje ulale uze kusengasho ukuthi vuka uthandaza it's impossible obana bangazi makulosihlanu makumgqebe indaba okulala sisebenza siyathandaza la abasha sokubantu benani bafethu ngani bafuna inceke nje anazi ukuthi makumgqebe siyathandaza phambisana izandla ufuna labo abazi ufuna bazi ukuthi uma kumgqibelo nje thina siphila impilo yokuthandaza uma kumgqibelo okay awazi okay
Okay. Oh, okay. So esimisa ngathi singaniboni ngomgqibelo so nitshele. So nile tuzowezinto. Because niyazi nje. Ngithi abantu nani niyazi. Webazalwane, baza ngumfundisi. Abafundisi benza mina ngithola ukuthula. So for mase khona abafundisi umfundisi nguyimina omdala kwabanye abafundisi abe nokuthula. Ngingaqali phambi ngenza intercession. Ngingaqali phambi ngithi ngo-12 fathalazo kanje ngoba bakhona abafundisi. Uma bona belala it means bona bakhulu kunami. Mina fanele serve bona. Mina fanele serve laba bashunqise intuthu ukuze baqhabe bezokhula. Ngeke ngishunqise intuthu mina ngiphinde ngizokhula. Bona bashunqisa intuthu impepho ukuze mina ngishumayela umhliziyo kaThixo sekurayini. Uma kwenza mina kanibona benzani. Sebewinile. Sebefike kwi-final stage. Yenza ukuthi uthona azungikhulekise na uthi umfundisi ngathi uthole kanzima. Buyisa kimi ukuthokoza kwensindiso. Abanzi maworship bayitshela maworship yabo they are very high. Sebenza kanzima. Kodwa uNkulunkulu khona uvusa izinto ezintsha. Funda verse. Ungiphase ngomoya ovuma. Ungiphasa ngomoya ovuma. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo izindlela zakho. Amuthi uDavid uthi Nkosi 1 umoya wakho ungcwele ungasuki kimi. 2 uzoba umsebenzi wami lokuthi ngifundise abantu abaphambukayo. Wenzabo uthi umoya wakho unjani awungasuki kimi. 2 kuzoba umsebenzi wami ukufundisa nabanye abantu. So kuumsebenzi wakho wena usuwazi to teach other people. Ungasaphamba ungakwenza ukuthi enza kanje senza kanje u1 2 3 so senza kanje oshadi izofundisa yabo laba abashade eqala bazofundisa ama bazoshada ukuthi kanje kanjani umshadweni ukusho la bazo understand into ngisho oshade eqala yabo nje mina baba Mzobe ngangifundisa uya qualify to teach me noma Mzondi noma Mcebisi ba qualify mamfene Mathusi ba ngirathi Mathusi ba qualify ngeservice ababe kuyona in marriage ukuthi to teach team ukuthi umshado uphathwa kanjani bazokuhle nama mistakes emshado ngicela ngiqamba mangani amthini ngabamba uMzobe ngimbeke la ngilanda uMamthisa ngimbeke ngibanga uMzobe ngimbeke la okay masha nawe ngakulanda hayi laba ngeke ngibalanda basanda ukufika emshadweni they are still confused kusamnandi yonke into nje kusawu sweet. Kodwa laba bo 20 years 15 years they will tell you kusikhona isikhathi sokunyuka khona isikhathi sokwehla khona esimnandi khona esingamnandi. Amen. Because they been there kwi-journey. So kumsebenzi wabo abalapho ukuthisha labo abasazongena kwi-journey. Yabo sengabafundisa abangeministry. Ngithe ministry ayithatha kancane. Yabo nje umuntu othi uqala umsebenzi ngamthi ungabuze ngobuso. Ade ngitshela lo ekseni uthi hey ngawushumayela emona lo rubbish. Fana umuntu wakuhlale phansi bambe mic don't even go. You already failed. Hawimba uyokwenzana emona. You think of the sweat ekseni ufundisa buzo oshumayela endaweni. Fabu ufike khona ngomgqibelo uhambele bonke abantu laba abakhonza nabo bayile emzini yabo uyobabona banjani uthandaze nabo babone banjani wenze yonke into bese wena futhi khona u12 uzothandaza umkhathi wakho nemoyela engabamba abantu bakule ndawo ulwe nawo uqede bususiyo bashumeze ekseni wenza into osuyiqedile kumoya qala you cannot just go yoshumala uba lokwenzela uba lokwenze lo msebenzi sithi uyodlala ngabantu so vele ungayi ngoba kuyabheza vele umsebenzi sebekule idokipili ucela idokipili msaba umsebenzi unezwe idokipili cela nje idokipili ucela ukuyiphathisisa ngicela ukuexcela kule level to excel la unikwe khona isikhuba you will fail iministry ngiyayazi uba ngikuyona nje for all these years ngezinto eyodwa ecaba khona bafika bahamba ngisho ukukhula kwalabo enginabo ngiyababo oh lo ayeno ngathi ngihambe lo ibandla ngaphela kukhona lo ngoba ngiyambuka ukuthi indlela behave kanjani lo hayi lo ngiyambona lo ubantu lapha check uthalazi afundise labantu yabo oh hayi lo nambotho lo ufuna vele la seqedwe khona
Phela you raise your own laba uyirezela wena. Busi lo muntu ngamthuma ukuthi ahamba ayoma nomsebenzi ume lo msebenzi. If usazobuza kimi baba ngingako shumela kaTshatsha ngolosithathu ubuza mina why ungahlali phansi yourself and set i-schedule yakho ikhonza kanje ngenza kanje ngizokhosa kanje ngizokhonsa la ngenza kanje sengenza 1 2 3 busuya inform lana ubhidilana nawo right ngoba indlela esinjani esengihambile so sengi experience ngoba ngiyayibona iyodwa ishintshi nasemshadweni is the same nokuphatha ibandla is the same ngeke umshaduzele ngobani ufika kuona siyakwazi amen. It's very hard. Mama Mzobe akakhala ethi akushumayelisa. Factor uthi awushumayelisa abanye angishumayelisa ngathi angeke kushumayelisa. Uzoshumayela la. Emarashani. Bona uzenza ngomfazi wami akushumayela. Awusiyancane ngokushumayela. Yeke lo talent nala abanye bashumayela. Hawu baba Mzobe ashumayela nabanye namantombazane osibhamu kwakuwa namantombazane awasekho la. Mashumayela mina ngishumayela waye ukushumayela wena uze kimi awuqala uphase mina kuqala. Uyangwazi ngiyindoda engela sikhathi sokuhlala. Ingathi uphase mina uzophasa ibandla liza ngemuva than mina uzofika ushumela bese ngiyakuthethisa ukuthi ushumayela yakho ushumayeleni izinto ungayishaya that's rubbish mina into ebibheda ngisho ngqo ungcono umuntu umuntu aba sibebe why isitsha zinje la mina ngamina ngumkhonto ngisho endlini angikwazi ukushintsha ngisengiyahlala mase ngiyanyuka manje ngidalwa kanjani futhi ungathi hayi ngoba unkosikazi wami uyimina boyangazi nje uyabona nawe wakubuya into soft uzokwazi ukuthi ibhotela lakhe akusoftise uyilento oyiyona wena usenzela kodwa into oqala uphaswayo indoda afa abaqala baphasana ngoba uthi before baphase imali ingakho ngeke uthi ushade ngeke uthi uthanda manje hamba ushumela emolo ngiqala iministry emolo angafika shonele emolo ngoba mhlawumbe ngafika shona umfazi nasavaya ngoba umfazi olala kanti fanele ukuyathandazwa amadimoni akho ashulu kwaphasa ngaba understand uthanda abone ethandwa amantombazane asenduze kwakhe ecela ezakena engezi mama aveleze kuyena amantombazane aqala abe nomona abe no jealous that's why lo eksiwa kona baba awaphushe mina amantombazane kanti la akabi nesibeletho yabo usethela bebona uthanda intombazane sonto uthanda aje sifile indoda yakhe bese aqala acaswe intombazane vele kuye ukukhonza kuyeke ibandla usane moya ngento akayiboni indoda yakhe as a man of God basi baba hey labo sisi basondela kakhulu bakuthanda angazi indaba abahlambu kwena okay bese thola igumbi lakhe asibaba indoda yami befisha kulabo sisabangezimini abezendodeni abazale naye ngomthandazo yedwa umfazi bathile sebeyibona ukusuka endodeni sebeza kuwena usubazele ukuthi kathi abantu bathandazela uyabazala kunyuka isikole kathi bakhule umuntu engamkhulekela kwenzeki kodwa kathi bakhulekela babiza ngamagama one by one nanguzane nangusodwa nanguba ashode ngento ethilwa ngumnika insipho ashode ngokudla umnika ukuthi lento uyazakhela ukuthi abone ukuthi uma wami ubaba wami usisi wami uyibona lokho wena ungumama kodwa bungazi uthi bese endodeni busiyacasa kanti indoda ngiyanithanda ninjani iyazakhela nendoda bese beyindoda bangayiboni usuba nomona ibandla libreakeke kuphela abathola umfazi ongena ingqondo about it's very hard amen about it's very hard umsebenzi kaNkulunkulu nje ubukhulu wena ufundisa obani abanye so David uNkulunkulu ongasuki kimi so that I can teach others as well lento iya injenge relay lona wafundisa lo udlala keyboard lo fanele afundise lona afundise lo fanele afundise lo afundise uma kusewena wedwa isitele somzalo uba demonic wenze njani nokucula uma lo ekwazi ukucula lona fanele ayibone ingane kulezi ingane angayifundisa athi lento angifuna uyifaka ayifake lo amtrain agcine njengoba mzona eba demonic lo senze njani awazi nawo nje abanje abaphathi benkonzo bevele bafike besibulela ke kodwa bebo 4 abantu abazucula indlela lodwa bese befika late noma eba namademoni noma eyitshela qhamuke lo munye ashaya ngathi akaze wenze usamnandi simnandi sikhonza ukuthi kodwa ngoba uyazazi uyena uthi ngibaqonisele noNkulunkulu ngathi ngivele ngezi ngoba bazobenza njani ngibambe nechorus lawo angesi noma nje uthi ngenza amasibombo ngoba vele umuntu ocela ukucula ngo-past 10 uthi ngivele ngifika ngo-10 to 12 10 to 11
Ngobukela yedwa. Yadluliselwa lento kwabanye abantu. Asija noma ngafa mina I've worked so hard. I've worked very hard. I've taught them their ways. Afundisa uNkulunkulu ngathi kwenziwa kanjani. Ngenze yonke into efanele ngenze ngazange ngikwenze ukuthi bengivele ngingenakho. Teach them ukuhlamuka, teach them ukuthanda, teach them lokurelax ngisho indlela yokurelax uma beshumayela sebahamba bo relax, relax. Teach them everywhere skill ukuthi ungashaya heart attack uyibulali usheshe ushone bulawa abantu abake bakusiza ngalutho baqhubeke impilo. I've teach them those things. I've walked with them. So noma kuthiwa kwenzeke mistake ngashona ngivele mhlawumbe uNkulunkulu athi ngizona ngidinga Cape Town ngahamba ngikhululekile uma befa la I've done my homework and I did it very good. Uma befa bevele bezofa yabo nje mona manginabaza basemona ethi yabo mfaka siyaba petrol yabiza manje abathi ngesonto sobe semgcwabeza athi the first thing ngifundisa bemfundo ukuthi mina ngicwaba ngesonto futhi ungangitsheli kuyo ngicwaba ngesonto because angike sonto ngisho ekhaya angije mawuso ngoba ngesonto only uma ngiyoshumayela uma ngiyovakasha nje I don't do this angisinhlobo ekholela ukuyosha futhi uma bengizonda abantu abangizonda vele ngoba ngangcoba it doesn't matter bahlonipha isandla bese behlonipha uNkulunkulu wabo ngithi so don't angidlanje ungazubika ukuthi angize sonto ngiyongcoba yesona vele ngithi ngilinda uqeda ukulivala ngoba wesonto angaza ngizwa mina uma ngoshumela uma ngishone mina ngicwatsha ngesonto baba ngizofika kuyivusela ukushumela mina nje uma ngibizwe ngesonto kuthiwa ngishuma ngiyaya ngoba ngiyoshuma sokuyisondela enye home cell entsha ezolo enye break kodwa anginje ngeke ukuyobuka nje abantu besanga nama principles nje amnandi so la ungangibikeli masijaphatha abethanda umngcwabo samtshela awangitshenje ngempela abanye ngoba ngesonto ngifuna inhliziyo yami ibe right ngoba ngizoshumayela so ngifuna ungalimali ungangilimazi ungafiki nje ngoba abantu sekisihoba nile zowela ngemngcwabo yasandile futhi usho ukuthi ayihlobo sami esikude nje I'm just going ufuna ukuthanda uyihlobo angikho nje angitshela makushona wena ngizobe ngikhona naw uzozwe boxing uzonyakaza kube kuyimini singavala nje inkonzo sangithi inkonzo yethu Trump systems cards Sunday asikubisana bakhanda kokugcina laba bafika lithi akho samina lezanga lekaze itshelo ngesikhathi sakhe siyathandaza uNkulunkulu omngcwele sicela moya ngcwele ungasuki kithi teach us your ways so that we can teach others as well. Fundisa imshadweni yethu, sifundisa ngeministry, fundisa abantwana bethu, sifundisa Nkosi. Gcina imiyalo yakho kuko konke ukuze sikwazi ukufundisa nabanye. Konke sicela ngoJesu Kristu Nkosi. Amen. Siyacabaza nabaqala ukufika namhlanje for the first time as an MC. Please stop isandla if you are qala ukufika for the first time.